Ukufunda nokufundisa kumisiwe izinsuku ezimbili kulesisikole ngemuva kokuhlaselwa kubulawa amalungu esigungu esilwisana nobugebengu abayisithupha ngabalisa abangaziwa emagcekeni esikole. Abafundi nothisha bekulindeleke bathola ukwelulekwa ngokwengqondo ngaphambi kokuvula kwesikole. Abayazi kodwa bayayibona kwi-TV. So kuthiwe kodwa sizakwenziwa i-counselling sonke apha esikolweni. Kusolakala ukuthi ukubulawa kwalabo abayisithupha kuhlobene nokwebiwa kwemfuyo. Abesigungu esilwisana nobugebengu bathi lesi sigameko ngeke sibaqeda amandla. Kona kubhlungu izihlobo zethu ezimkileyo eziswelekileyo ngenxa yalento yale forum bayiseka ukukhusela imfuyo yabo ephelayo. Sisaqhubeka kodwa asisangeni apha esikolweni ngoku sihlala ngaphandle kwenzela uba sibabone kakuhle labantu. Kusenjalo umlisi osolwa ngokuthinteka ekubulaweni kwabantu abayi-18 elusikisiki uvele kokuqala enkantolo kaMantshi yaselusikisiki namhlanje. Usiphoxolo Mnyekethe oneminyaka engu-45 ubhekene namacala ayi-18 okubulala nelilodwa lokutholakala nesibhamu. Umbuso uthi uzosiphikisa isicelo sebheyili. Bayi-18 abantu bomndeni owodwa ababulawa kulesi sigameko, kanti kubo kukhona abesifazane abayi-15, abesilisa 2 nomfana. Bekulindeleke ukuthi bafihlwe ngezinsuku ezahlukene kulo leli sonto esikulo.